How? Go inside, guys. Ngizama ukuthi uzizwe ngathi uyindoda. Na kahle kahle yini lesizoyifunayo? Ufuna intotolozi noma ufuna imali? Totolozi imali ngizoyenzani? Manje ulibele ucomplaina ngokuthi ukunika imali ebazar. You must be certain, you must be yasondla. Angizama ukuthi usasondla. Ngeke phela ngishaya. Umntwana lo. Ngicela umkhiphe ngaphandle ngaphandle. What it is, everybody, what's good? I'm the real Nizi Nazmik, the MC with the Hennessy Skimsa host, Lalela. This is CMTV SA. Definitely catch us on all social media platforms, Facebook, X, and Instagram. Not forgetting your one and only YouTube. It is what it is before it was what it was. Welcome to Cheetahs Are Busted, because Ila's Kala Konage, Zokala Zoshiba, Zotetema Zavago loudspeaker. It does not end here. Manga Funuboni action. Slandale. Dark is a place to be. What's up? All right, I need that phone. We need to call the guy. Yeah. The number is I think it's the one, 0731. All right. Yeah. Okay. Can I go? Yes, let's go. So we are going to be calling the guy and we'll be meeting up with him. And he's obviously going to tell us a little bit about himself and umjolo wakhe zokhala ke manje size iside la guy. Hello. Shosha mtita shap kunjani? Yo yaphila. Maswiti ukuphi? Angila ePoli, second Poli. All right, so no problem. Ngicabanga ukuthi sesiduzani ke. Siyasondela ne? Uyasibona? Nice, my top. All right, no stress. Siyasondela ntana sharp. Can you see him? Yeah. Great. Awesome. Let's go, guys. Thank you. Hola. Sharp kunjani? Nari masiti kamubani? Ngunjabulo. Njabulo. Unizilo from CMTV. Usipalele ntana? Ngibhalele. Yeah. Uthi ziyakhala kwakho? Aziyakhala. Khambani? Salala endlini ihlezi athi uyaphuma yakubangani bakhe yabona ubuya late isasa. Okay. So Njabulo niploma nonke? Yeah, hlala sonke. Yeah. And then maniploma nonke uqale nini ukwenza lezi zinto azenzayo? So we 4 months manje. Sekana 4 months akujolela? Uhleli wena? Eish. Hayi mfethu. Azibe ngilobe ngimsola vele ukuthi angijolela manje ngingazi yenzeni. Okay, so ubone nini ukuthi uyakujolela? Okay, I understand it's been 4 months, but wena ubone nini? Mina qala ukunothisa 2 months back. Yeah. Qala ukunothisa la phuma khona ebusuku ish. So uphuma ebusuku and then makaphuma ebusuku wena like ikuthatha kanjani leyo nto leyo? Uyamiyeka na ugelo wakho athi uyaphuma ebusuku khambani? Eish, umuntu akasangilaleli yabona ish. Angithi ukukhuluma naye yabona uvela uyalwa namanje ish. Sazi ngenzini. Okay, and then i-relationship yenu iqale kuphi ke? Qale kuphi? It was last year ngihlangana naye. Okay. Sahlangana esontweni. Esontweni uyasonta? Yeah, ngiyasonta. Okay. Yeah, ngihlangana la nami ngathatheka ngibona muhle neshe. Yeah. Yeah, ngaya kuye ngamshela. Yeah. And then njengoba nihlangana esontweni wamshela kwenzeka ke ukuthi nibe together. So since last year? Yeah, since last year. Okay, and then ever since last year, it's been 4 months akucheated. Do you think ukucheatela nomuntu owasesontweni or something, because ayengeke bathembela abafundisi? Angazi asister. Yeah. Is it probably somebody that you know, somebody that you are thinking about maybe? Azangicabangi umuntu nje. Okay, so did you try and access phone yakhe ubona ukuthi ngempela uyajola? My khali phone yakho uvela edonse nje fast yabona ukuthi extra strange. Yeah. So ntana ke ngitshele ke ukuthi njengoba uthi uyamsola bekhambani kuze kanjani?
Isikhona la endlini ngabathola boyithu bahleli mangena bajumpa ngazi bekenzakala. Ne-cousin yakho. So bebahleli kuphi? Okay, so nihlala nonke ne-cousin yakho. Hlala sonke vele. Okay. Nihlala endlini. Cousin yami yona ihlala eroomini. Okay. Last time angangena nje ngabathola bahleli boyithu endlini lapha esofeni. Okay. Angena nje bajumpa nje angazi. Unamanga wena. Ngiyakutshela sister bajumpa nje angazi bekenzakalana. Nama ngibonanga kahle nje ngibona abantu mangena katatazela bajumpa. Okay, and then waqala vele ukubona lapho ukuthi Aqala hayi. la ukubona ukuthi hayi lo ayish. Okay, and then so did you have a conversation ne-cousin yakho umtshela ukuthi hayi mfethu yini ngathi uyangidlela? Hayi na bengakakhulumi naye ne ngoba bengakakhulumi naye. Bongakakhulumi naye? Okay, Ntana, then it's fine. Sizovaya sihambe siyomlocate because we've been following ugelo wakho, and then we want to go see ukuthi kamampela nathi masifika bazojumpa the same way. And then ungayenzani mabathola boyithu vele uprove ukuthi kamampela njengoba you said to me you had proof angithi. Because ubathole vele bajumpa mawungena. Mangena bajumpa esofeni so. Yeah. Ngikhombisile leyo ukuthi hayi content akalayo la. Yeah. So how's your reaction going to be like mawuqala ubabona masibathola vele ukuthi kamampela vele bayakudlela? Angazi inhliziyo yami izoba buhlungu nje ngithola ukuthi cousin yami ngitshitelana nomuntu wami Yeah. Hayi izoba buhlungu. But I think we must not waste any time. I think ukuthi sivaye umjita sekasibekele istory sakhe ngicabanga ukuthi vele sizovaya sihambe sifuna umjita. Asivaye mfana. So Ntana, we are going to him, to them rather. Sibatholile, sitholile umuntu wakho ukuthi vele uva, and it looks as though uhleli naye vele cousin yakho. Yeah. Ucabangani? Awazi ukuthi ngathini ne? Angazi vele yaphela nje nami. So ukumthola kwakho Ntana because ngenzeka vele ukuthi singamthola in action. Ngithola kwami nje ngizomlimaza yazi. Uzomlimaza? Hayi ngizomlimaza straight. Plus phela niyazalana ngithi you guys are cousins and manje mawudlela umuntu akini. Uzongidlela umuntu wami. Yeah. Umthola kwami nje. Ibhadi lodwa lelo. Ngifakela ama bed luck uzothi nawe ukuthi uyidlale yapho bonasi ucabanga ukuthi yo konje phela beyidla umntana sekhaya. Hayi umthola kwami nje yabona nje ngizomlimaza straight yo. No sisihambe sobabona ke sithemba ukuthi akusilento esicabangayo. We never know ngoba zingakhala zishuba zitete zibe without speaker. Uyabona? Ngiyangisa ngoba cousin yami uzongidlela umuntu wami. Ne? Yes. Shuthi ke akumela ngani introduce abantu benu kubantu bakini. Ngoba bandlela abafazi. Angiyangisa nje kamanje nje ngingakamboni nokumbona. But siyafika. Mshayeli siyafika ngithi? Yeah, no. Ashayini imoto bafethu sifikeni. Singaze sithole sekufudumeni. Let's go. That's all right, dog. Are you ready? Ziyakhala ke manje. Nakusadlala. Angidlali. No. Azikhali. Bangaze babaleke ne? Watch out. Yeah. Let's go, guys. Let's go. How are you feeling now? Are we good to go? Let's go. Sami again, dog. Sawona puti? Unjani? Ngiyaphila. Right? Igama ubani? Mina ngithami. Thami. Yeah. Okay, Thami ngunizi ne. Ngikhuma kwa CMTV. Ngikhaphela uputi lo. Yeah, man. Yeah, angazi uyamazi?
Yeah, ikhasi. Cousin yakho. Okay. Uyamaza ngithi I believe this is your cousin. All right. So ngifuna kutshele ke ukuthi usiletheleni la namhlanje. Yeah. Kwenzakani mfethu? Mfethu ngizwa athulala nomfazi wami mfethu kwenzakalani? Mfazi wakho. Ya mfazi wami lola mfethu. Yola umbone kanjani ngene yini? Mfethu singene la ngibone mfethu. Uma kancane. Nomfazi wami mfethu. Hayi ubheka mfethu azini. Mfazi wakho bakazile yini waphinda wavaya. Bekazile bekafunani? Abazubheka nje yena ukawaphinda wavaya yabo. Okay, so bekazobheka yena waphinda wabaya. Yeah. Okay, so wena wakaze waba umuntu kamuntu wakhe. Hayi nje yazi sinokhuluma nabo. Okay. Yes. And then how deep do you guys know each other? Feel like unokuza naye feel yabo. Yeah. Yeah, feel ngibakhaphe bavaye sometime yazi unokungishayela neround naka. Okay, so ukawushayela wena round and then in aploma. Yeah, siyaploma so. Okay, singangena. Angani ngu How? Go inside, guys. Mama sinjani? Avayi. Ngiyaphila. Kwenzakalani? Siyajola. Niyajola? So ujola nabantwana bomuntu? Iyana. Ufila kanjani ukuthi ujola nabantwana bomuntu? Phela lo yamncane ngithi ubhuti wakhe ungenza kanjani ukudlula yena. So ubhuti wakhe uyenza kamnandi ukudlula yena? Ubhuti wakhe utha kunamuntu. Mina bengafuna umtshela ivaro mfini. So wena udlela umfazi wabhuti wakho? Nethi ungitshelile ukuthi akasayishayanga ngaye. Akasayishanga ezini ngokujola or akasayishanga ezini ngokubheja akasayishanga kanjani? Like angithi uyabona futhi intwana encane la kimi. Njabulo? Le nhlek ngijwayela kabi lo muntu wena wayibonga ngitshela ukuthi Mama Unamali umntana esikole uzokwenzani? so maka umntana esikolo wena bomisaphi? Angithi uyazi. Unokusha shopping wathi ngamanye imbona ngambona kubhuti right ogcoka kahle ngithi unemali kanti akanayo. Ushaye nezaza ngaleso sikhathi? Ngiyangibona. Mama Bekumele so siphuma ngihamba semall manje. nemall Yeah, uthi ngithengele impahla. nemall ngijwayela kabi mina nemall imali yabani Awunamali. wena niko bani manje so wena udla imali yebhazari wena? Akanamali imali ebhazari yani ngoba uthenga ngayigroza endlini imali leyo. Okay, so wena so what decide ukuthi usuke la usuka khona uzodla abantu endlini yabo endlini e1 abantwana Abantwana aseplace endlini e1. Butama usizwa kanjani? Mina ngizizwa grand. Awuzizwa great Sharp. ukuthi intwana yakho uyayidlela? Mina obviously chiri nje yabo nami vele ngitshela ukuthi ishaye ngami manje akasamfuni kumele amtshele naye ukuthi akamncane manje angazi ukuthi kuyambani ngayo. Yabaza abantwana abancane mawubatshela ukuthi asabafundi balandelela. So ngimtshela ukuthi angisamfuni imncane. manje Umntwana boy. so wabona kahle ukuthi itotolozi yakhe i-right esebuncanini waza wena kutotolozi yomuntu omdala? Yebo. Okay, and then ufila kanjani mara ikenza ukuthi uzizwa kanjani baby girl? Hayi boyimpilo le. Kuyenziwa kanje empilweni so ngizizwa kahle mina. Ngibona into wrong. Butama Yebo mama. iyakujabulisa lento? Cha ngijabulise ngibona ngilo nayo ukhazi indaba nje nayo yenza kancane yabo. Kancane kanjani? Akekho sir. Umntana sedladleni phela lo. Ya umntana sedladlini mara ichiri yazi uyiphatha grand bufunga uyiphatha grand yena kakhulu. so wena impahla wena Indoda ngicela phela wondwa yimi wena uzongijwayela uthatha umfazi wami wena Uyasebenza Butama? mina. Mina ngiyasiphandela sister wami ngenza Uyasiphandela? mastering ya. Okay, wena mina ngiyasebenza uyasebenza? eh Okay, so since usebenza bopha ugirl wakho boyithu nje imali yami yonke le abayidlaba bangijwayela kabi nje lapha Thomasana uyahleka like this is not funny because manje udla eJardini eli1. So manje unasesike wena ungena. Mina ngena ngokuthi unjabulo ungibizile and ungibizile ukuthi sizokubhaca and sikubhacile. Pha wena. Uyaphapha. Uyaphapha. so imali yami wena Balazile ke ujabulile. Ujabulile. So imali yakho. sifebe wena ungijwayela kabi wena Semall imali yakho. So wena bona ama intention ukuthi uzodla endlini e1 udle ngapha nangapha Benganawo. bese kwaphelelaphi njengobonga nawo Ubhuti wakhe ngabona kumuntu. ungijwayela kabi wena ngishayele umuntu ngeke nishayele Uthatha ama-chance mfana. Uthatha ama-chance. ngijwayela kabi wena ungazi wena Uthatha ama-chance. Uzokubeka phansi manje. Uzokubeka phansi manje. so i relationship yenu nizoyibeka phi ke wena nobhuti wakho?
hayi uzingqina wekumama ubhuti wami lo But you guys are cousins. Kusafana nokuthi ubhuti wakho. ubhuti wami wena suka lapho la eJardini ngisakufuni la wena eka sukini la yes ngishwela sukini la nala kithi Mamas, wena la wena so uzochubeka wena? sochubeka. Ku right ukuthi wena uzolibela ungene emzini wayo. Akahambe la yekubo. Akahamba yekubo. Mara nala kukubo mos. La uzovakasha. Mara kukubo mos. Akusukubo. Mara kukubo mos. Akahamba yekubo. Phela if they're cousins, that means kukubo naye mos. Ma cousin le. futhi wena ufunani wena nalo Awuswabi udla ama cousin abantu endlini kagogo wakho. Yebo. Kamnandi. Life sisile. Yebo. life imali yami uzongitshela ngama life wena udla imali yami ngitshela ngama life yami Uthami. Makazokushiya uzenzeni uthatha uthami. lomntolambile lo angeke angishiye Angeke azakushiya. Angeke Ushaya azakushiya. isuka ngalokho. ngishaya ifuba ngalokho Sure. ngeke akushiye Sure, nami 100%. nokulamba la unikwa yimi imali cha ngithi ngeke akushiye lo muntu wena wena unginika yiphi imali wena une receipt wena Mamas, yazi unika uyangiphoxa. imali wena Umuhle na kanje? ulambile la Uyangiphoxa yazi. uzokushiya lo So usichaza ngokuthi i-life. Iyo? Hayi shem. ulambile vele ngiyakwazi Ubani ozoba strong? ngikwa na yimi Uboy uzoba strong. Boy bathi uzoba strong. Uyabona ukuthi uyakudelela. Uze uthi boy kuwe. boy ngitshwela kabi lo mawulala nama uthi boy la uthini wena Angithi ngizama fana. Ngizama Ngizama ukuthi Ngizamani nawe wena. uzizwe ngathi ngoba uyindoda. bengizama wena Awu, shem. ngolile nje la nginika imali yami ngijwayela kabi Shem. Usitshela ngemali ebhaza ukuthi uyasebenza mawucela ucamba amanga. Ulethela amakhamera ezocamba amanga. ngoni yangena wena unamali wena ulambile nje Usitshela unjalo ukuthi asisupport nge-1.2. wasisuka sala imali Wena mama uyasebenza wena? Yes, ngiyasebenza. Usebenza Ngicina abantu. uchina abantu? Oh okay. So now at least imali yangena. Yes, sengena. Okay. So uthami yena uyahereza. Yeah. And then imali kaThami. So wena kahle yini lesizoyifunayo? Ufuna intotolozi noma ufuna imali? Totolozi imali nizoyenzani? Uma ulibele ucomplaina ngokuthi ukunika imali ebazar. Uthi. You must be certain. You must be. Uyasondla. Angizama ukuthi uthasondla. Ngeke phela ngishaya. Umntwana lo. ngijwayela kabi ngeke shaya umuntu Ngishaya kanjani? Ngezandla Ngicela umkhiphe. Mkhiphele ngaphandle. Take him out. imali yami nizongijwayela kabi Take him. Bebeza, ngicela sokhulumela ngaphandle mina nawe. ngijwayela kabi Bakhiphe. ngijwayela kabi Mamas, Yebo kusisi. ufila kanjani mar? Uzizwa kanjani uzohlala la? Hayi kubhlungu maka kuzodlula. Ubhlungu yini ebhlungu? Ukuthi sebayala nje boyithu. So uwe phela obalwisayo. Maka ngithi ngishilo nje ukuthi impilo. Impilo. Mara uwe obalwisayo. Bazoba strong. Boyithu. Kudlula yebo. So uyabashiya boyithu or usala noyi-1? Ngishiya baby boy ngisala nalo bhuti. A baby boy. Yebo. Usala ne-fuck boy. Yes. Okay baby girl. Singakushiya nathi. Bye. Usho? Ngiyangishiyeni. Uzoba right? Yebo. Ngithukanga mina. Awuthukanga? Yebo. Girl. Yes. Your spirits. Yebo. Levels. Ngiyangifundisa Okay. ngamantombazane. Ukuthi benzeni bafebe njengawo. Baqine. Hayi phela ekufebeni akunakuqina. Ngakukhona. Phela siyabulawa la. Okay girl. Ngiyabonga ne. Ube right. Hayi ke. Butami. Ubonile ukuthi khame kanjani? ayish ngiyabona Yeah. ngijwayela kabi yaso So uThami uyakudlela ukudlela umfazi nomfazi wakho uyasho ukuthi you are a baby boy. Yena she will stick with the fuck boy. ngijwayela kabi vele makamthathe nje ngisamfuna lo muntu lo Awusamfuni. nje lo muntu ayithola abanye abangcono Yeah. ngijwayela kabi yazi Mara sikuncedile ngithi wamthona. hayi ngiyabonga khona nincedile khona Yeah. ngoba bengingazi ukuthi ngidlela mish Uzoyenza kanjani? hey ngithola omunye umuntu nje lo ngisamfuni vele makamthathe nje Ambozitholela omunye umuntu boy nalelakho. Be right ne? Sharp. Bafethu, it is what it is before it was what it was. Nibonile, y'all saw what happened. Uthami udlelwa cousin yakhe, and that's very sad because badla endlini eyi-1. But anyways, we don't stop here at CMTV because this is the real Nizi Nasmik, the MC with the Hennessy Scheme Sahast on Busted. The cheaters were busted, guys. I'm wrapping it up like that. Danko.